into akufanele siyenze nini? On Friday yakithi. And by the way, kune service esihlelayo la eGoli. Ozoshuba kakhulu. Ozothi omunye awumkhulu kodwa kuze necamera, ngeke prophet, ingane ngaprophet. But namhlanje ngizosindisa. Uma ngiceda kusindisa bese ngikutshela isurprise engizena. Ngiyafuna ukuyizwa surprise. Ngizena surprise. uNkulunkulu mangilele ebusuku uthi kimi Besh sondela mfethu. Ngifuna uhlabele. Umtsipe ubinani. Ngifuna uhlabele. Ba. Umtsipe. Abona abantu uNkulunkulu efuna ukunika abantu isibusiso bayabaleka. Bashift endaweni. uNkulunkulu ufuna ukuletha isibusiso kuyena akeke. Umtsipe naye is nowhere to be found. Uhlale fuza njalo noma afanele ngabe uyafuza nasi ingane zakho kufanele ngabe ziyafuza. Understand lo muntu lo sondela la. Fanele ukuthuma lezi ngane zibe izona ezifuzayo. Wena kusafanele ngamufuzi. Wena sowafuza abanye nami Mtsipe. Namhlanje ngizothandaza kuphela. And I believe ukuthi lo mthandazo umuntu oyophakamisa isandla uyothatha lesibusiso. Uma ngizodedela lo mthandazo ngizodedela kube kusha impepho. Ukhona phethe impepho yakhe? Bengifisa ukuthi omunye nomunye iphathe yakhe. Impepho yakho ikhandela lapho. Ukhona oyiphethe lezo zinto? Oh, siyami. Lift up your hand phethe impepho yakho. Nansi inhlanhla. Impepho yakho iphathe eduze kwakho, mentshisi uyawuphatha. Today sizokhuluma nabantu abadala. Ngamsafukuza Mtsipe ngifuna la. Ithi ngoma besho ngiyohluleka uma ngingedwa. Mama umntwana sondela la. Mama umntwana. Mtsipe akayikho ke. Sondela la. Angizili kuzoprofeta. Kodwa ngizothandaza. Uyakholela emthandazo nami? Sondela mangisaba. Kodwa uyakwazi ukungihleba kodwa mase ngizisondela. I believe ukuthi wena wedwa namhlanje umuntu engizokutshela ukuthi lo mntwana kumele asizakale. Khona laba abanye ababehamba nomntwana lapho engaze manuka omunye umuntu ngamnuka lo Nkosi yami. Ba. Jesus. Sipe baba labantu. La engaze ngabanuka nakwese niyangifona nithi hayi uconfirmile ukuthi uthe wayezama naye impilo yakhe weyothwala balokuvini. Okay. Right. Namhlanje ngizoyenza la two things. Ngizothandaza la plus number 2 engizokwenza la. Singamsabenzisela la engizoyisho la. I think mina ibalekile even though wena ingabalekile. Angithi ibalekile lalela wepesho mfowethu uNkulunkulu mangisendelena ngitshelanga nani futhi nawe ubesho uzokubuza ukuthi hawu umkhulu sahambe distance ende kangaka engayisho lento ngisho lento ike ngisaphithizela lo besho umunye nayo saphithizela nami uye nayo saphithizela nime skele lento mangizoyikhuluma abantu abaningi esompelana amakhali bathi mkhulu siyasebenza kodwa sisebenzele emuva ahlala phansi ngayibuka lento ngelinye ilanga mangithi ngikhona la ngathi bakhona abantu abazongisiza kwi-rent baphakamisa bathi mkhulu ubunzima obuthwalayo sicela ukubuzwa nathi. Nami ngabona ngathi uqinisile. Right. Into engizoyisho pheshu la. I think ngeke ngakutshela mina ngithi ukuthi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi get rid of zonke izimoto zami ngithi
then I buy ibhasi yami. Ngithengela abantu ibhasi. Ngithengela ifamily. Yeah, ngithengela abantu abami. Actually senginjani sengithengile. Angithi Sisijabula sithi. Kahle sengithengile ibhasi ngithengela abo Lilith. Ukuthi abantwana bamaya esikolweni mabangeke kulowe begibela imoto encane mabagibela ibhasi nje. Nice bus bahambe baye esikolweni. Asengithi okay. Lithi iBhayibheli sibusisiwe isandla siphaya kunesimukela ngithi. Kade nanithi umfundisi wena ufuna imoto ngizomnika eyiwani ke. Serious nina ne nimkolekele namhlanje nimkolekela imali yokuthi it's 8 uyafly mighty I can't wait ukuhlala 6 hours etaxini phela nje ukuhlala 45 minutes niyamkolekela imali ye-flight manje bese nimkolekela imali yokuthi afika athathe imoto yakhe eThekwini logbook yakhe adrive ayishaya kubo. It's not a new car, but imoto ke wakhuluma ngayo mina le iJaguar yes. Unkulunkulu uthe hayi le ndoda iyafuza kakhulu. Hayi kancane iyafuza kakhulu. Bamthuka abanye benu bamsho unokumfonela athi mkhulu ngiyagijima manje ngiyozama ukusiza esontweni ukuthi lokhu kube right. Abantu bafuna isiwasho ngithi gijima manje uze eThekwini agijime nakho ke ngifisa ukuthi nikwenze ngebirthday yakhe ngiyafisa ukuthi nimkolekele because their moto ifuna the reason ngidayisile nami ukuthi ayi ifuna 30,000 for ama shocks. So ngicabanga ukuthi ngoba enezingane zakhe yabona angahamba ngishaya eCape Town abuye mayike wasitaka ngitshela ngizothi mina ngizoyilungisa yonke into right kuphela nje udinga ama shocks nawo futhi angeke awezwe maye ngahambanga ku gravel road ngoba right imoto yakaJaguar nje iqinile bayazi bayayithanda labo bayayithanda bajwayele ukuthi mkhulu sicela yagijima bajwayele ukuza ngayo labafana babeze esontweni la eGoli beza ngayo mahlasi bayazi nje nizoyibona nje iJaguar yona ke nizobona za ngayo esontweni uNkulunkulu ambusise mfowethu ngithi mawenza umsebenzi wakho. Imthandazo yenu uNkulunkulu ukhulumile kumina last week wathi mkhulu mnike le moto mnike imoto ngeke imhluphe imoto azothi anytime akuthiwa eThekwini aphuthuma afike no petrol ayo udli kakhulu futhi imoto egijimayo azokwazi ukuthi izinto zakhe azenze mfowethu sithi congratulations kusasa njengamanje siyadlula sibhekela phana kwiMpepho ngithi because of national shutdown laba eSoweto kuthiwa sesiqala isiteleke eSoweto ngizocela ukuthi yonke into esiyenzayo sithi qap but I promise the big service which is towards month end nge2 626 umhla ka2 ubengayazi awazi nawe but I will avail myself mina ngizobe ngiavela to come and celebrate. Ngifuna ukuzomuza ukuthi i-comfortable yini imoto yami noma njani. Uma ke yathi ayimkhulu le moto iyakhwehlela sekufele lokho I'm willing ukuthi ngiyilungise but ngimnika imoto engisho ukuthi angasuka la aye Cape Town. Amen. Bayazi bawufakazi imoto zami ziyaserviswa zonke ukuthi ke lezi kahle kahle sikhuluma iqiniso I'm getting rid of zonke lezi ezinye ngasayifuna imoto eyidayiswayo lapha kwami ziwu4 if zingekho 5 ziwu4 sezu4 i-range i-Land Rover i-range Ford Ranger
i-Golf 6 GTI ibile leyakusuka. Take a GTI. So ilokho guys bengizotshela khona nanokuthi ngomhla ka6 ngikhona. Njengamanje bamba impepho yakho, bamba ikhandlela lakho, siyasebenza manje. Cela uguqe phansi mawukwazi ukuguqa, mawungakwazi ukuguqa uhlale esitulweni sakho. But bengizothanda ukuthi siguqe phansi. Zothanda nje siguqe phansi. Lento uyithathe serious ngoba sikhuluma nabantu abadala. Cela uhlebele uqabasho. Qabasha kasondele noma uyena umuntu noma wena ukusondela umsisi. ID yakho uzoyikhipha kanjalo naseBank uzoyikhipha CV yakho uzoyikhipha, isithombe somuntu ogulayo uzoyikhipha, ingubo yomuntu ogulayo uzoyikhipha uphathe ngesandla njengamanje, imali yakho uzonikela ngayo uzoyikhipha, ibambe ngesandla, konke siyasebenza. Ngiyafisa nalabanye phansi manje uyasebenza balekile njengamanje. Singisenza ukhiye okuvula yonke indawo. Uma unemali yokuthenga impepho duma ugijima uyoyithenga lapha phandle. Then amakhadi lawo online walayile. Uma oseduze kwakho nayo impepho ngidabukele okuningi.
sheshisi. Sala. Oh, bless me now, my Savior. I come to bless me now, my Savior.
uzothi mayihlabelele ubheshu awoshi ubheshu ahambe kancane angazi namabheshu ayazi lengoma ethi ngihambe seka hambiseka sizobuyiswa yeMpepho hlala ibubuyeya emusho yenyukela ibale izono susenzile hayi uNkulunkulu kodwa idlozi ngoba ungamcaseli uNkulunkulu kodwa idlozi lakho ngeke manje ngoba idlozi lidecide ukuvula iphinde lidecide kwenzani suka wayezwe imona uNkulunkulu uthi ngikutshela ukuthi namhlanje izinto zakho ziyabona coming back izinto beseyibaleka ngibona ikwelethi ngibona usalambe ikwelethi khale ngibrini lalisothi bonke bathinte ngesandla bonke bathandazelile there is a message which is upon you kade ngizoyideliver kade ngizosho ukuthi inkosi ngikuzwile uNkulunkulu nathi inkosi ngibonile ngingakhuluma ngokuphila ngeseke kodwa sengizwile ugcwalisekile umbhalo cela ukuthi njengamanje uma ubephethe ibani shisa impepho yakho
Nkosi esandleni sokusabayagcina amanzi abawaphethe bayothi mabewaphuza Nkosi kunento ezawehla abanye babathola abantwana abanye bayithola imisebenzi abanye bafana nabantu abangasebenzi Nkosi obusathana uhlasela ngazo zonke indlela manje abantu abaphilezela abantu emsebenzini my Lord namhlanje ngizothandazela abantwana bakho Nkosi abanezona bayikhiphile izisu Nkosi bayikhiphile imali bathambane zamamabhoshini babulela abantwana bakho izandla zabo zivela igazi namhlanje ngizothandazela imindeni yabo abanye abazali inhliziyo zabo zibuhlungu bayafisa ngabantwana babo balana Nkosi imindeni ihlukene phakathi kabene imindeni kanti kulwamuzi wakhala nyonini Nkosi baba sona ngokubuka Nkosi sibona izinto ongafanele sibone sona ngokucabanga sicabanga izinto ongamele sicabanga baba sona ngokubamba sibambe izinto ongamele sibambe imilomo yethu Nkosi ichithile imizi yabantu indebe zethu zikhulumile ongamele sikhulume baba duduza abantwana bakho abashiye ihlobo abanye bathu baba ngabe wayikhona ngabe impilo yamayinjena abanye bathu mama wami ngabe ukhona ngabe impilo yamayinjena abanye bathi baba ngintandane Nkosi wena indodana yabafelokazi wena indodana Nkosi yomntolahliwe baba sizimfuso lahleko Nkosi yithe izwi lakho eBhayibhelini umele somuhle uyayidela izimfu zakhe afune yodwa Nkosi elahlekile namhlanje lana Nkosi bheka le ID Nkosi ayiphethe ngesandla bheka le CV ayiphethe ngesandla bheka le mpahla Nkosi ayiphethe ngesandla bheka le khadi lasebhekeni no-minus Jesus baba ngiyakulela abantwana bakho baphila nge-overdraft abantwana bakho baphila nama-credit card bayafisa ukuhlala esilungwini bayafisa ukuvula nama-remote uyasebenini Nkosi bephila ey'kweletini baphila ama-debt reduce Nkosi isaba lamadimoni bakhiphe kuyadawo ungeke yini Nkosi bakhiphe noma bewine emkhasini Nkosi bebengeke yini Nkosi bawine nanoma yini Nkosi okuyovuka kushintsha iy'mpilo zabo kusasa namhlanje ngithanda lesikhathi ngizothandaza ikhona into engizoyibika Nkosi abanye bakhipha phile ey'mpilweni zabo bayafisa ukufaka amaringi omshado kodwa bathi mabebuka izinto abazenzile eziyisono bathi impela lo mshado awumfanele mina Nkosi namhlanje ngithi ubafanele akekho kuwolahliwe Nkosi akekho Nkosi olahliwe akekho ofana nawe Nkosi enokulomusi Nkosi ongasangenelwana enokulomusi Nkosi osewuvaliwe abanye abantwana bakho baphile emkashweni Nkosi abazi msukana beshona bawubekwaphi bathi noma esaba isidungu singashiswa mina ngisenayo indawo yokuhlala mina ngisenayo ikhaya nomthandazo wami Nkosi uyothinta umuntu osethele Nkosi ophakamisa isandla othi ngiyafisa ukuphuma angazi ngaboshekayo kunabanye abalana Nkosi abafaka zamana baboshwa abantu bagwetshwa Nkosi befaka izinto engekho abanye babekhokheliwe Nkosi kunabanye abakhipha izimali Nkosi ukuthi kuyobulawa umuntu imbulala position kunabanye balanda imithi ey'phitho ayibhidlise imishado bengene endodeni
mama namhlanje ngakude ngempilo kodwa wangikhipha wangilahla abanye badayisa ngemzimba Nkosi ngenxa yokuthi abanayo imali yokuphila baba sibasoli bonke kodwa bashintsha impilo zabo abanye bahamba ngemoto zezikweleti zibaxakile Nkosi abanye bazama amabhizinisi badliwa izimali Nkosi bezama Nkosi yaphakathi lama seyoshona Nkosi lama seyoshona Nkosi amanzi abazowaphuza njengamanje amanzi enhlanhla Nkosi ayohlamba phakathi izinto ezafakwa bathameke ziphume ngegama likaJesu siyakhuleka Nkosi nikela abazoyikhipha qinisa lo mfundisi Nkosi namkhetha Nkosi akakhethwa mayibo Nkosi kodwa wakhethwa mazulwini ukuthi yoshiya konke kwakhe kodwa azothandazela nabantwana le moto Nkosi ukhulume nawe wathi kunike yona abeyimonto azawuhamba Nkosi esebenzela wena Nkosi kuze bekuhle Nkosi abathandazela abantwana bakho noma bemthuka Nkosi akubona bonke ababethanda ezulwini akubona bonke abathanda nami Nkosi engithunya emhlabeni bangithuka mihla namalanga kodwa ngoku ngithandaza menze Nkosi angafani nomfazi kalothi owabheke emuva kwisitulo sikaSawuli lekana labantwana Nkosi onenkani emsebenzini owatholakala Nkosi ethandaza ngiyakuthandazela Nkosi ngihlala ngibeka ngaso sonke isikhathi phephisa umsebenzi wakhe noma Nkosi valeke iminyango kodwa vulele Nkosi ngoba kekho ongamlinga ngaphezulu kwamandla akho uma Nkosi wena usuvumile akekho onganqaba ngegama likaJesu ngiyakhuleka amen. This is a special prayer. So this is a special prayer. I was here to pray. I was here to
eJozi lalela Khehle lonke ijele ekade mthwe uzongena kulona namhlanje ivalekile kodwa kunama-sign azokhombisa ukuthi kumele uboshwe uzungakhathazeki ngeke uzuboshwe kodwa kunama-sign aserious akhombisa ukuthi ucishe wangena uthi uyindwele kini kunendoda ekhaya kini esagana manje esawathanda amakhambi esintu noma iyaboniswa la igudu emakhambini esintu uyabizwa ukuthi kodwa lesikhwama isiphethe kahle ishayile uyabizwa ukuthi amagamena layinisiwe uyabizwa ukuthi wathwengcwele angazi ngibona ujikelwa abantu abaseduze kwabo ngazobona yonke into uyayenza ima Jehova kimi yazi kunesikhathi lapho sazolahlekelwa imali ebhenki uyabizwa ukuthi ilahleke ebhenki ayendlini wathwengcwe usungakhathazeki ubelethi isiko wena ukhona iy'nhlango ezilalini kwabo owavuza ucatshiwe kodwa nawe wamazi ukuthi ucatshwa kanjani kunomuntu washiyo intombazane womthanda wagcina nawe ungazi kanti ushiyelani noma sihlukaniswa yini uyabizwa ukuthi uthwengcwele khuleka Khehle kodwa mawukhuleka uwathole lamanzi engangithewozani nawo awaphethe niwaphethe amanzi wenu cela uphuze amanzi wakho aphuze nje amanzi akho angazi-ke uma ukuthi wakhe engcolile kwaphuze engcolile njalo uwasapha amanzi akho phuze lawo manzi very sick uyagula Thwengcwele mama lo mntwana ngasingathandazanga lapha singalokanga simthandazela kunyanzeka kahle ngoba kufanele iqala before agula nyamala aphinde atholakala Thwengcwele kimi kuyenzeka kahle iqiniso kumele sisho wathi ukhona madonsisana njengomuntu abathi ngufubaba umzalayo uyabizwa ukuthi ngithi mina kunento engahambi kahle njengomuntu engazithi mama ngibeka la ngifuna ubaba wakhe ngibeke la ngithi mina angazi kwenzakalani akezelana yena sibona ukuthi senza njani sondela baba kunomdonsiswana uyabizwa ukuthi sondela baba lo baba lo kunomdonsiswana uyabizwa ukuthi baba sondela kodwa ngibona umdonsisana njengomuntu akathi kinento ewumadonsisana phakathi kwenu nobabili niyabizwa ukuthi njengomuntu ongathi ngathi ake siphume siyofuna usizo athi mina ayi ngisakholelwa ngasengikhipha phila ngibona umntwana angazabe right uyabizwa ukuthi akakuqhube kodokotela athi omunye no akasiye siyotrya esihlahleni kwayena ubaba uyagula naye uyabizwa ithi ngoma Nkosi yami uwe ojani owaziyo kodwa baba uzawufuna umntwana emhlabeni ngizwa ikhala kodwa manje ikhala liphilisayo athi ngabe sasenzeka nje kwake kwatona aphinde umnyathelo ngabe sasenzeka nje kwake kwatona kunesikhathi la loba abantu kufanele besingathi nahlukana namanje ekumele ngabe ihlanganiswa ukula kwengane uyangizwa ukuthi nithi no ukuzwana kahle akukho akunento ephila la efuna ukuthatha qala umqondo wabantwana njengomntwana amathi ngakula qale hanje nomqondo uyangizwa ukuthi Thwengcwele yasikizwa lo mqondo umntwana ushintshe njengomntwana amathi angaphila ngathi uyisilolele noma umqondo ufishane uyangizwa ukuthi lesithi siyomfaka ley'nkolo zabantwana abanemqondo omncane
njengomntwana azisithi bakufanele azale khubazekile uyangizwa ukuthi wathi uJehova wena mama nomntwana bakufanele ukuthi mawuntete operation uyangizwa ukuthi wathi uJehova bayimanje yazi mayidlula nomntwana emhlabeni ngizokubhlema nobaba ungamblema nobaba uthi vele nawo ongekho for umntwana buya manje angazi noma wayikhona yini umntwana ezala noma kwenze njani ngoba uthi ukhona kodwa uthi umuntu ngizubhlema unento ngoba lo mama hambe ukhobe uyangizwa ukuthi cela ngithole into yokuphuza i-candy drink ngizobhlema mama uyangizwa ukuthi kodwa bese nihambe ninakisisa lo baba usazolimala isitho sakhe sangasese uyangizwa ukuthi anokufa ukuthembisa isitho sangasese baba njengomuntu angathi yazi ngazo uyotreat esibhedlela uthi isitho sangasese sokuvukela wathi uJehova kunento sebemeqise yona baba phansi ngoba kunentombazana yokuXhosa eshaya phansi kunyaka ithi siyoke sibone ukuthi iyophelela lapho lento yabo labantu wathi uJehova kanti bani bafana nomlobolo ngoba kukhona yini umuntu owafana nomlobolo noma ayemthembisa umshado awukathembisi kodwa uthi umuntu kunomuntu owusisi kodwa uzoke sibone ukuthi lo mntwana uyophila yini lo mntwana njengamanje akalali usuku lo mntwana usazophila ngokuboshwa ngiyangizwa ukuthi lize lihlale libophile nawe lize lithi uyasihlula nathi uyangizwa ukuthi wathi umuntu ilanga lize naye lo-66 othiwa uyeza uyangizwa ukuthi maniza naye bese ngiphathele intambo ebomvu kunento esifuna ukuyenza kunomntwana kodwa lesi skipper angathi ngawuthola amalahle nezo iqale nesiginqe eplotini singathi siyasha sibaney'mbongo nimgqokise sona amalanga awu-7 ningathi maniza naye la kunento yobe sishintshe inkinga baba umntwana akekho usekhaya ngenxa yempilo esenze ngabongcono ngimthathe emhlalweni manje angazi phela kufanele kuthiwa ngomhlaka bani ngomhlaka 2 if uyakhona uya nomntwana ngomhlaka 2 thank you bazalwane siyabonga amakhandlela wethu asiwacishe Umenda yeah sorry sengikhohlile wenza kanjani uthole ubisi lomlulu ma ungalithola it's fine uzothola ngoba ngeke ngaphosta ukuthi ngifuna ubisi lomlulu abantu bathi bazosiza umhlaka 2 uzokwazi ukuthi it's up to you uzokwazi ukuthola ubisi lomlulu noma ngithola ukutholela mina manje ngiyafuni ufakaza ubisi lomzansi wawuthini angisho ukubona ukuthi mina ngibonile ubunzima ngaliso la isonto Jabonga kakhulu nemshayeli zakhe ngithanda abazalwane lendlela enza ngayo uma ngisesakazweni akafuna abanye abantu bangaphandle ukuthi bazongisapota kodwa ngisapota yena oqala osonta la let's hope nani niyayenza leyo nto manje nabona ipost ethi umkhuluzo the first supporter fanele kube yini nizwila ngithi uNkulunkulu akusise okay by the way okay ngidlulisa umyalezo uthe ucela ngimtshele ukuthi uyeza la uzonivakashela ku-Ayanda Dance uthe uyecela ukuthi antshele ukuthi uyeza inkinga abaningi u-Ayanda Dance no Jumbo Jumbo yena ufone manje ntambama manje nomelusi ngokazi naye uthi na hayi uthi ngiyamvimba so wafika ne ufuna ukufika futhi ngicela ukuthi ngomhlaka 3 sizoconfirm I think bakhona ngiyambona egqoka ijazi baba ngomhlaka 3 it will be on Saturday inkonzo nini Friday okay the next following day ngomhlaka 3 it will be on Saturday sinenkonzo la eGoli
ngicabanga ukuthi leyo nkonzo isamwe ngapha ngazi noma ko Force Loras noma but ngizoconfirm but ngifuna nimemezele Sandila iza ngala inkonzo siyomukela amabranch awu4 ayibona isithelo sika Jehova bese kuthi ngomhla ka4 which will be on a Sunday simenyiwe Alexander Alex ngomhla ka4 ebandleni laseMorient kunamaduduzo kuyanikelwa lapha impela ngifuna singene ngamatekisi awu12 isifiso sami thina nje already eThekwini already sizofika ngawu70 nawethi sizomukela bazalwane siyafisa ukuthi masibizwe enkonzweni nje siyacela noma ningeke kodwa silekelele nomnikelo ngoba suke siyonimela lapha nisilekelele ngomnikelo benithi mkhulu na umnikelo fika niyoshala lapha ngoba masifika lapha sirepresenta lina and siyayenza lento mina emoyeni ngisuke ngiprofeta kuhlungu esikhalangeni sisuke kudraya kakhulu so siyacela nisilekelele then abavunyelwa inkosi bazalwane lokho anginforced abavunyelwa yini on Sunday, which means when ungagibela ibhasi yalezo gitshelwa baba Mtsiphe manje ngo11 ebusuku ungayigibela Saturday ngo11 ebusuku siyabamema enkonzweni siya kuyona surprise lenkonzo kodwa siyahambisa mina ngiyathanda ukuthi mangibona umuntu esebenza nzima ethukelwa mina I like retaining the favor so sizobe sinenkonzo enkulu kakhulu ezobe seMaritzburg kunomama lapha ngimshile lo mama unesibindi ngishiyelwa mama ngathi wena uzogada lebandla cabanga ukuthi namazi mama Mthembeka lo mama ngitshela ukuthi unebandla cishe lingaka akaza wasontezayo lo mama wayeqala ngokuthi ngathi mina uzoma uhlonipha umthetho wami elulibambile ibandla kanje alinyakazi liyathembela kuyena so Sunday siyakhona siyoba surprise siyisithelo sika Jehova sithi thina siyonikelela lo mama siyomshayela indishi mina ngithi ngukhehlelezi ngiyonikelela ogogo abadala ngiyobathekela igross ogogo ngiyobanikelela so ke uma ufisa and mawuthi uyeza ngicela ukuthi ubhale ibhodi lakho elincane elikhudlwanyana uthi JHB branch ubonakala ukuthi hayi kanti naJobeke simkhombisa ukuthi already sebethe lapha ibranch eSwazland bathi noma singeke sibe baningi mkhulu kodwa siyenza into enhle leyo imtuba nayo imtuba yathi mkhulu sibani lapho siyenza nathi neMaritzburg naye athi mkhulu nathi siyenza futhi abanye abaseMaritzburg so siyacela bazophuma la eGoli noma maphuma 3 noma 4 noma 5 into enhle leyo just ukunikhombisa uthando nizwila ngithi bazalwane njengamanje bazalwane mina nani siyohlangana ngomhla ka2 ebusuku ngithi so ushuke kakhulu ngicela umemelo wamfundisi okuthiwa uyaprofeta kakhulu umeme uthi awuzobona wami umfundisi and futhi wami umfundisi akanamona uzokunika iplatform ngizoqala ngihlale ngibuke kanje ayibese ngiyangena lapho phatha unikele kwakho uphathe into yakho ithembile ukuthi sizothandaza ngithi abaqala ukufika bazalwane lamafutha ngicabanga ukuthi ku-YouTube wabonela ngithi awatholakala ePharmacy atholakala kumina but as from tomorrow azotholakala ePharmacy ngizoshiyela usisa u10 engizomshiyela ePharmacy okwamanje atholakala kumina nakuntombazana lo uSnoyolo nangu lapha ya ngithi nyamazi Snoyolo yena ke igama lamafutha idumandumane oil ngisho kuthiwa kunomuntu onjani osebenza endlini ungawubani ungawususi lamafutha avuselela lo amuthi wakwawulanda komunye umuntu avuselela isigubhu wabasilanda kwenye indawo noma wasilanda kumina noma kuphi anamandla lamafutha awuxabani nalutho uyawakhulumisa ngisho wafaka intweni yakho yokugcoba anepower esimangaliso nami into engavuse ebusuku wathi wabona isilwane lwandle ngasilanda ngasigaya ngasifaka phakathi uzwakele awu 5,000 rand anginegotiate Sinoyola ngifuna kusasa bafike kwena sebethi umkhulu nje uthe 2,000 ngithe 2,000 rand kuphela manje ngoba kucela umfundisi weniphele jambele imoto naye Nkosi yami
wajabulela nomnikelo ukuthi le mali leyo ungabe songifonela sasa sengisitake ngopetrol lezo bizonela ukuthi ihambise inele nopetrol okusuka ibuye futhi eGoli uma kuthiwa ushodile ufonela abazalwane bakho mina ungangifoneli nizwela ngithi uma bekhona abazalwane abadinga amafutha bazomthola lapha emotweni manje ngo-2,000 rand hayi ngo-5,000 rand lo kade sewathekile ngo-5,000 rand angixolele bandla angabuya azongibangela umsindo nami kumtshela manje ukuthi ngicela ubanike ngo-2,000 mkhulu ngithi mina kuyena hayi no-2.5 ukuthi banike ngo-2,000 ngiyacela mkhulu ngiyabacelela sebeyishaye kakhulu izandla njengamanje bazalwane okay ngizomnikeza njengamanje ufuna i-product kaKhehlelezi with all due respect ikhona nayi le mbiza le igama labantu masheshisi laba bathi abanemkhaba emkhulu mkhaba masifolo uyeza mkhaba masifolo uyeza hawu indawo mkhweba yena uyamuzwa umama uthi ngibheke wena nangibheke lapha mkhaba utheni namkhaba masifolo uyezwa yini mkhaba masifolo ningafike emadodeni mkhabi mkhulu iyayobisikiswa umama oright umama nama-hips lembizinikana ama-hips nomuntu ukhulela ukuthi uzala ingane enhle angithi ey'fana nezikamkhulu phangithi kuthiwa lead by example anginamkhaba ngiley'ngane ezinhle angithi nansi-ke lembizi umasheshisi shesha manje uyizala. Then we have our slave pinomusha lo. Uzowuzwa ngathi uthe uba ne-flavor nyana. Uthe ukuthi iwona. Kodwa i-price icela balehlisele ama-price. Yonke lento bayehlisa ngo-100 rand. Batshele bayokusola bathi hayi ke mkhulu. Bayehlisa ngo-100